amaphoyisa abantu abamnyama ey'nganeni zethu zilimele iy'ngane ziqulekile. Sima kothisha. Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Asebenzise isihluku esikhalisa unyembezi amaphoyisa kubafundi baseDumzane Mahayihai ngesikhathi ezama ukubahlakaza. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi elanibula khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekile igama lami usibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngicela usilandele ku Instagram @zwide_media. Bakhala ubumayimayi abafundi baseDumzane Mahayihai ngesikhathi behlakazwa ngamaphoyisa teargas kanye nezinhlamvu zenjoloba. Abanye basale bezingiqi, abanye basala amehlo evalekile. Kube ukuthi abafundi bathole iphara ngaphakathi eskoleni lizama ukweba amakhebuli, babe sebesithathela umthetho ngezandla, balishaya laze laquleka. Kube sekuthintwa amaphoyisa kanye neambulance. Kufike ngokukhulu ukusheshsha iambulance yathatha iphara izama ukuliphuthumisa esibhedlela. Abafundi bale baphethe kuba iambulance iphume eskoleni bavala emagedeni. Lapho ke amaphoyisa abesevulela ngeteargas kanye nezinhlamvu zenjoloba. Kwalimala abafundi, abanye bavalekelwa amehlo. Ngaphandle ukuthi ngikhuluma kakhulu, ake ngidedele nansi ivideo zibonele ungathi uzwe ngentatheli ka YouTube. Buka nje isimo senziwa amaphoyisa abantu abamnyama ey'nganeni zethu zilimele iy'ngane ziqulekile. Sima kothisha. Qulekile amaphoyisa qulekile ngoba ebamba isigebengu esikoleni sabo. Abuzanga lutho amaphoyisa avele nje afika athethela isibhamu enganeni njengoba ubona isimo sinjani.